Hey, Mzulu Ndulinda. Khona nabalandeli. Weli angisiyi umlandeli kaKhuzani. Bakusela lokho namhlanje. Angisiyi umlandeli. Futhi ngoba ngimela angizokhuluma la bona abalandeli. Sikona indvu. Angizokhuluma bona abalandeli mina la. Sizokhuluma la umngani. Nicacisele kunamhlanje. Makhulunywa ngomngani kaMgodi. Khuzani Mpungose. Mawerewe. Zathi futhi ngizonicacisela ukuthi ngikusho ngani lokho. Kuthi umngani. Sibeke kwi-all white. Wasase 3 days siya khona. Mina noKhuzani saxoxa ngawo le ntombelele la uCagweni. Engitshela ukuthi uCagweni akaphilile kahle. Nami ngimtshela uKhuzani umkhokho amasi akaphilile kahle. Bese njalo ngathi uyogcwalisa imabhida. Ngaba nebhadi wathi uthi uyigcwalisa kwahamba umkhulu wami. Washo ukuthi babone ekhaya ukuthi hayi ni connected noKhuzani. Yabona ukuzwe ukuthi noKhuzani into exuba izulu, yaxuba idalwa, yaxuba yonke into. Kwancana. Ngathi manje lokho umkhulu wami. Kodwa ngoba ekhaya bebona ukuthi lo yemfana umkhonzile. Wathiwa siyanqoba kusasa vuhana. Ayigcwalisa emabhidi. Wasabuza noKhuzani ngoba kuneminyaka ngithi mina wami 97. 97 kokumzela umama 97 owakhe 88 ngithi mina ngani wami usemncane wakho usekhulile wami sixoxa nje kahle ngazi ukuthi leli ilanga leli liyofika ngiphinde ngikhulume kanje kuthe ngesonto ke ufuna umthetho umngani wami lo ngesonto lelo khabe ngaluCagweni kufakaza yebo kwangaba 2 ikhathi angisemcimbini ngambhalela kade poste nansi athi mina sekunjela lapha niyashanyela nothibela athi ngiyeza athi nga 25 ngizothi kisibuzo uCagweni ukuphila wena athi ngifuna ungiboze ngiqhamuka neqhamuko ungangilindele ngiseCagweni ngizothi Christmas engasho manginama uyabe kuyase ngomsombuluko ekseni hawu sengifonela uBhoni uCagwe akasekho hawu kade ngithi ngiyothi Christmas kaCagweni nge 25 akasekho uCagwe uthi bengidonsa ukuthi uCagwe Nkosi yami yabona bengiconnected ngoba mbona ngokwedlozi yonke into yeni yaconnectana ngakhuluma nje kwenqasa abona nje uFacebook namudlaka anqale yangani ngoba bimkhonzile ugogo wakhe ube ngithanda akahanjela ngogogo kwanje lo unina